Bafowethu into ungayazi inkulu kunawe. What you don't know, it's bigger than you. Ake sibonge ugeneral wethu esimthandayo uGeneral uNhlanhla owakaMkhwanazi isibongo ngo July 6 ka 2025. uMkhwanazi uGeneral Mkhwanazi ubebuyela okwesibili kwi-ADOC eParliament lapho khona ebikade kumengezela ukuthi eyokugcina and ibisigcina ukuthi kube nesithangami noma i-commission i-ADOC ngomhla ka 18 ku 2026 18 March 2026. Sibonge ukuthi uNdonga ubuyelile back kwi-ADOC eseyuvala khona. Nikhumbuleke ukuthi onke ama-commissioner esibe nawo iMadlanga Commission, i-ADOC Commission, onke lama commission aqale ngama allegation a strong noma ngeinkulumo noma ngezinsolo ezistrong ezayikade zivezwe uyena ubaba uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi uNdonga nezikhalo eziningi ezenzeka icorruption ubugebengu obusemaphoyiseni also nanokuthi kunanokuthi kudefeatwe kuhlelwa ukudefeatwa ihands of justice. So ke into esinothise kakhulu noma engiyinothise kakhulu izolo yilokhu ukuthi uGeneral Mkhwanazi mayifika izolo lapha nginothise kakhulu ukuthi indlela nje iParliament ikomiti noma ama MPs indlela abegqoke ngayo bekwi something else, indlela abebeyimisele ngayo begqoke ngayo iformality ibidla umunyu. Bebegqoke kahle bonke ngithanda ukubancoma. Bamukela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi baqala bambuza umbuzo ukuthi okay so far mhlambe yini angayisho ngekomiti iADOC noma ngobufakazi obuthulwa khona eADOC. Waseke esephendula ke uNhlanhla uGeneral Mkhwanazi ukuthi cha noma ke engeyona iMP uyabuka nje lapha ebukela kude kwiTV so far so good. Wabeka ngokusobala ukuthi basebenza akhona ama achievement there and there kodwa kukhona yena nje mhlambe angekho happy ngakho mhlambe ukusiphatha kakhulukazi kwamanye kwezinye izimember zalo iParliament. Wakuveza ngokusobala ukuthi cha ukuyiphatha kwemember kwalo iParliament ayi engathi akumgculisi nanokuthi makubuzwa ama question kwezinye imember aziphenduli ama question. Lokho kube neconcern enkulu kuyena ukuthi kunama members eParliament akhona kodwa angasiphathisi njengama members noma ngama leader representa umphakathi noma isizwe icommunity. Waphinda futhi wasekuveza ngokusobala ukuthi ezinye zezinto angayithandisisanga kahle noma angayiboni kahle anganelisekile ngazo yilezi zokuthi imibuzo ebibuzwa izimember zeParliament ibingekho consistent noma ibingafani. Akunelisekile wabeka iexpectation yakhe yena ukuthi kahle kahle uma ngabe uya eParliament uyobuza imibuzo funeke abantu ngempela they must be drilled, kumele ngempela bebuzwe imibuzo eqotho ngendlela efanayo kodwa imibuzo kwabanye ibubeka kwimimbuzwana nje, imibuzo kwabanye ibukeke bebe serious ngempela ubone ukuthi kukhona lento abayifunayo kodwa imibuzo ibingafani. Nikhumbule ukuthi ngake ngakhala nami ngeParliament iADOC ukuthi ADOC angikho happy ngendlela kubuzwa ngayo imibuzo nangendlela kwenzeka ngayo. Enye into eyangikhalisa kakhulu mina nje yile yokuthi some of abantu engibathembile angathi abawenza umsebenzi wabo. Really angiyibonanga kakhulukazi iimpact
from kumnumzana uJulius Malema. Uyena umuntu engangemthembile ukuthi uzoba ne impact kakhulu kuyona iADOC ngesizathu sokuthi uMalema nikhumbula ukuthi ukwipanel enkulu usesigungwini esikhulu saseParliamente lapho khona ekusuke kubhekelela ukuthi makuzoqashwa amajaji noma umuntu ozobe eshuthwa mhlambe ekubeni imantshi eyoba yijaji elikhulu eHigh Court ulo muntu uphenywa khona lapha eParliamente ukuthi ngempela ukulungele yini ukuthi aye lapha phezulu, noma umuntu osuke ezoba icandidate yokuthi abe umphathi wamajaji ukuphenya khona uinterviewer khona lapha usuke khona umnumzane uJulius uMalema lapha. So ke angitholanga kahle bingekho ivavavuma nanokuthi abantu abaningi ebebeza abamaphoyisa Shedrack Sibiya besingamboni ekhona uJulius Malema, also no deputy kaMchunu owayezofika lapha, udeputy kaMinisa Mchunu owafika lapha wayesengasekho uJulius Malema. Okay, izinto ayiningi ayibalulile futhi ngokuthi kwakuveza ngokusobala ukuthi akayikho happy ngakho noma akagculisekanga ileyo ukuthi encwadini ekade ibhalwe umnumzana uMiniso Samisiwe uSenzo Mchunu ubhalile ukuthi izinto zazo 3 khona ama-point awu-3 kodwa iParliamente lakhetha ukuthi ligxile kweyodwa vo layiyeka lezi eziwu-2 noma eyokugcina okuyona ebaluleke kakhulu layiyeka langagxila kuyona. So washo ukuthi akanesekile ngalokho so ke uNdonga ke uqhubekile ke sambona ukuthi uyindoda ngempela eyinjula buchopho ukuthi izinto eziningi mayibuzwa imibuzo is very accurate and okuveza futhi ngokusobala ukuthi wahlangana no Vusmuzi Cat Matlala behlangana at the Pearls lapho khona kodwa umuntu owayefacilitator wonke umhlangano nomuntu owenza ukuthi kuze kuhlanganwe kwakuyena umnumzana lona oyi-head of Hawks owenza ukuthi kube khona umhlangano uSinona. So uSinona owayenza yonke lento yokuthi kube khona ilento umhlangano wokuhlanganisa kodwa uMkhwanazi ke wasekuthi ke uJohn Mkhwanazi yena enze sure ukuthi lo mhlangano uzoba kuphi kanjani ngendlela so umuntu owese control ukuthi kuhlangana kuphi kwase kuba uJohn Mkhwanazi. So ngijabulile ke ngalokho ukuthi akuveze ngoba ubengakuvezanga so ke ukuthi bake bahlangana nalo efuna information kahle siyathola ukuthi uVusmuzi Cat Matlala bakhona abantu abampimpile ebampimpa ku General uNhlanhla Mkhwanazi. So ke siyajabula futhi nokuthi kune recording ekhona akuvezile futhi umnumzana uGeneral Mkhwanazi ukuthi njengamanje abameli baka Sinona bazama ukudemand ukuthi irecording bayifuna yabo ngoba kulela room wenza yonke into ukuthi akube nerecording ukuze kube nikhumbule le room wayeclaim ukuthi uSinona kwakuphuza utshwala kwakunotshwala kwakunjani yabo ngoba umuntu masezama ukuthi enze ukukhohlakala uqhamuka ngendlela eziningi ezingezinhle. So ke wakuveza ukuthi kwangekho utshwala lapha kwakukhona amanzi nejuice or maybe fizzy drinks. So ukuvezile lokho ke umnumzana uGeneral Mkhwanazi ziningi nje izinto ayivezile ezibalekile ngicabanga sifuna ukuzizwa njenge-country waphinda futhi wabuzwa ke nangama allegation kaMnumzana uKelvin Mathibeli ukuthi ngempela kwenzakalani wasegxila kucha kahle la kunenzonde khona la ngoba kunamaphoyisa akhe noma security amsebenzelayo aboshwa endawana thizeni khona la eThekwini lapha egade khona kodwa khona umthetho owaphulwa khona